Ignite indwangu yegown mayiqeda ukurifila ibhodlela ngeparafini, ifuna ukushisa umkhukhu wakibo. Ah, lona umsawawa, indoda engashayisani namasteyini. Iteki liwasha kayi-7 ngosuku. No pigment, only perfection. Ukuncola kule teki kuncane ukudlula amathuba omsebenzi eNingizimu. U-precise kakhulu ngama-steps wakhe, never umnyathelo umsawawa angashintsha abe bovu. Ah, ngiyakutshela lo mfo udala enye into. Ngiyakutshela ibhakwa uLaden, iparafin bomb bekuyiyo kuphela indlela yokuziphindiselela. Madoda, wenze njani? Hayi, mina ngisula umsawawa. Umsawawa umuntu walezi zinto lezi. Uyokudume ngama-petrol bomb. Ah, ngithi ngizishayela i-walk ngiscouthele umntwana wala bekusha khona. Ngiyakutshela ubuye kuyovakasha. Amahemhem athi banyathele iteki lakhe. Ede bekathi uyaziphindiselela washisa umkhukhu rawu. Kiyogazi lethu. Hayi, ungasibheki kanje, sihleki ngawe. Akazi ningakhulumi naye kanjalo, umkhukhu wakhe bushile. Mkhulu wakho shile. Ah, mekimqella. Khanti uyatella. Mletheni ditaba tsa up to Z. Umkhukhu wakini ushile kwangqongqa yonke into kusele wardrobe. Nakhona bebayibhalanse ngesitina. Menyeke ihlale ingaluzi ibhalansi, bafaka konke. Ama-tracksuit, amabhodo nama-overall wamzabhabha. Ya hanqa ukuthi ngizokhala yengane. Ah, ngiyakutshela ngisayobamba ikota la kaMzambia, le ilima zingihalele. Le kota le yayidlayo ngathi ile 15 rand tanga. Yo ntanga, wena uyakena ntanga, mina nale outer skazi siyashayisana mfethu, wena iya kuya uyomcela ntanga ayithole. Sawona gweja, nginkulu inhlonipho ndede enkulu, wena ngisacela ungikapulele inkomo. Nami ngenkulu inhlonipho wena mzabhabha ne. Angeke ngikhona ngifunde. And angeke ngivukile ngifunile. Angifuni. Hayi, mfana loyi wa ni borha na nhloko i nga ri xinkwa u omini i nga ri a nwa juzi dyambu hinkwaro. Ekweche makatla ma wena ma namba wa vo. Ah, lesilima besingithuka. I can't just prove it. Mina enhle besacela ungifakele i-password ye-Wi-Fi yakababa Shadrack if uyayazi. Ngiyakutshela ngivele ngadecide ukubuza lokhu kwama-GPT lokho okuncane ngikuzwile. Chat, what does it mean to say makatla mawema nambobo? Yeah. Wena mzabhabha, ucathi angizwanga ukuthi bowuthini. Ngimbuzile i-Chat GPT. Wena mawuthi makatla mawema nambobo, bowuthi umgogodlo wami uneyimbobo. Uwubonile? Eh, for loko. Yeah. Eh. Uyathukana, idle phambi kwakhe. Ufuna ukumlaya. Ya. Luma, luma. Ya, ngibongile ukuthi uyiqede mavotshotsho ndoda enkulu. Uyaphapha umzabhabha. Senza sale niyilungisa. Ya. Uyiluma amahlo kami uze uyiyeda. Mfethu, ngikuthembise mfethu. Bengingana choice yabo. Bekumele ngidle njengoba shilo mfethu athi ngilunge, ngayilunga. Uyazi ukuthi ngilambile mfethu. Makata mawe manamba. Tsepepe. Loso. Ay tsepepe. Loso. Tsepepe. Loso. Ay tsepepe. Ay loso. Tsepepe. Au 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 tsepepe. Ay loso. Loso. Nale nkaba isafiki man. Bengisilindela ngaze ukuthi ubhontshi silindane nayo. Hayi ndoda, phela ngoba nje ubaba ngishiyelela amatekisi ngathi ngathola inkaba impetha shaya isibhamu. And le ngizwile bathi iyasha. Oh, ngathi iyo le. Ngathi uJohn Wick lo. Ngabe uyinkaba imfowethu? Ngokwegama nguLozolo, ngakwamkhize sibongo, umkhize ukhabazela amavoka. Awubukeki njengenkabi ndoda. Ah, vele ngibuka benyanga. Futhi lo John Wick nje sine John Wick. Asambe soshaya ama-targets lapha. Usuthi ungawashaya ama-targets masingaka. Hayi, awosa nkabi. Oh, mfethu uyayithemba vele kakhulu abangibizanga uLozolo mahhala umkhize ngikhabazela amavoka. Lama target lawa uzowashaya kakhulu, ikhanda ngiyalishaya mina. Hayi. Ngisho into odini. Ungayishaya le nto. Awube awu amanzi amancane lawo. Amanzi amancane lawo. Amanzi amancane lawo. Singashaya. Oh, wageja. Hayi, othi sibekele le engathi inkudlwana mhlawumbe. Benkulu. Lena ngeke. Engihlulwe into engakhulumi mina. Ah, go. Hawu. Inkabe njani ke? Hey makhamisa ngathi uthola inkabe rosa. Sibekele isikhwama ngoba khona inkudlwana. Angeke kugeje isikhwama nami. Hawu. Hayibo. Hayi. Angisazi. Asambeni ngeke. Oh, tangapha lo. Awudubule lendlu le. Hawu. Jeja nendlu. Asibuyeleni. Ugeja nendlu. Hayi, futhi wena noma ngathi wadubula phansi ungangena. Futhi awudubule phansi ngo. Ukhetha naphansi. Uyinkabe njani ntoni? Shuthi nami ngathi ngidubule nami ungangigeja. Awubambe la. Awudubule mina. Iqinisa.